Lesayingane inemali kakhulu, zikwazi lesayingane ukungena ziboshwe nesibhamu ziphume nesibhamu. Sekuputshuke ivoice note yomunye oyilunga le-West Gang osekhethe ukuba yimpimpi yamaphoyisa echaza ubungozi balezi zingane nokuthi basebenzisana kanjani namaphoyisa. U-Station Commander waseNanda, hayi indaba yakhe kusamele nithi ukuyifakela amehlo mase ngiye ku-Station Commander waseNtuzuma ne-Station Commander waka-KwaMashu. Laba bantu angibazi ukuthi mina lezi ziqu lazo ekuthiwa banazo ezani, ngoba laba bantu yonke into eyenzakalayo kuze leli qembu likhulu libe lengaka from the scratch bayazi ukuthi kwakwenzakalani. Yibona abaziyo bonke izinto abazaziyo labantu laba baphezulu. Kodwa meke wathi uyasiphazamisa lezi zingane zizohlala ikwazi ukuthi ubani, zizothola ukuthi ubani owenza zonke lezi zinto. Ngingacishe ngafa ngibulawe izona lezi zingane zingibulalela ukuthi seziyazi ukuthi mina kuthiwa ngiyazimpimpa ngiyimpimpi. Lezi zingane inemali kakhulu, ekubeni nemali kakhulu zikwazi ukuthengela iphoyisa. Lezi zingane zikwazi ukuhambela ngevan lamaphoyisa ebhalwe ibranch yakhona leyo ndawo. Zikwazi ukuswenkela ngeemfomu zamaphoyisa. Zikwazi lezi zingane ukungena ziboshwe nesibhamu ziphume nesibhamu.